uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sikhuleke. Baba olungileyo, siyabonga nangalesi sikhathi, sibonga usuku osiphe lona, sibonga isikhathi osiphe sona. Sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu ngoba sivukile. Sikunikeza udumo ngoba izwi lakho alikakasuswa Nkosi nasezandleni zethu nasemlonyeni yethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi ngalo uyasiqondisa, ngalo uyasikhulisa, ngalo uyasigcina sisendleleni efaneleyo. Siholeke Nkosi ngalo, vula inhliziyo zethu, vula ingqondo zethu. Samukele lokho okushoyo kithi bese siyaphila ngakho. Sisize-ke Nkosi singapheli ukulangazelela ukuzwa iqiniso lakho usuku nosuku, ukuze Nkosi ngokwenza njalo sizuzele ukuphila okuphakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Phinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sigcinile kuze kube la. Simbonga kakhulu ngezwi lakhe eliyisibane nasenyaweni zethu, ukuthi ngokulalela nangokwenza sizithole sinokuphila, sinokuthula, sizithole sinokunqoba, sinokuhamba endleleni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, kuLwesine sizofunda incwadi kaMateyu, Matthew chapter 5. Sizofunda nje amavesi awu-2 kuMatthew chapter 5. Sizofunda uverse 3 noverse 6. Kodwa-ke singaqala nje ekuqaleni. Kodwa amavesi sizofunda esigxile kuwona uverse 3 no-6. Siqale ekuqaleni-ke. Kwathi ebona isixuku enyukela entabeni, esehlezi phansi, abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi, uverse 3-ke, babusisiwe abampofu emoyeni, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Siye kuverse 6. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga, ngokuba bayakusuthiswa. Amen. Izwi lakho Nkosi, khuluma ngalo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sizokhuluma ngalamavesi bazalwane. Inhliziyo yami idonsekele kakhulu kuwona kulezi insuku. Ngiyabheka nje ukuthi ama keywords la kulamavesi omabili athi awafani, noma angazi ngizokubeka kanjani ngesizulu, angivele ngikuyeke, ngcono ngigcine ngithi ama-keywords. Lithi-ke uverse 3, babusisiwe abampofu emoyeni. Kuyini ukuba mpofu bazalwane? Angisho ngebala. Ukuba mpofu, ukuba phuwa, ukuba ungabi nanto, ungabi nalutho. Lithi-ke leli vesi, babusisiwe, kufana nokuthi abaswele. Igama elifithayo ukuswela. Ukuba mpofu, ukuswela. Ubusisiwe mangabe umoya wakho uswele. Umoya-ke uswelwa ukulunga kukaNkulunkulu. Umoya uba mpofu ekwazini iqiniso likaNkulunkulu noma ezwini likaNkulunkulu. Uthi-ke uJesu lana efundisa thina, uthi uma sizoba mpofu emoyeni, ungabi nakho konke emoyeni. Uma ngabe ukhona into oyiswelayo, uba nesikhala sokulangazelela leyo nto ongenayo. Kuba khona lesi sikhala sokuthi kanjengokuthi nje uma ngabe nginengubo, ngingenalo ijazi njengoba kubanda nje, ngiswele into ezongenza ngifudumale, ngiyalinganisa.
noma ingubo ingakhona, kodwa angizufudumala ngoba ijazi alikho, noma-ke ijezi noma ijakhethi, ngiswele. Lithi-ke lelizwi uma siswela emoyeni, kukhona umoya oyingcwele esamnikezwa ukuthi asazise, asifundise, asihole, asibonise, asikhulekele, asibubulele, ogcwalisa ukuswela kwethu. Bese siya lapha kuverse 6. Uverse 6 uthi babusisiwe abalambele bomele ukulunga. Lamavesi o2 akhuluma into ethi ayifani noma into efanayo. Uma ngabe uswele ungenakho, awunakho ukudla, uzolamba, uzowoma, awunayo into ozosuthisa ngayo inxano lakho, kusho ukuthi uswele into ozosuthisa ngayo. Kulokhu-ke uJesu ubafundisa ukuthi uma somele ukulunga, silambele ukulunga, sikuswele, singenakho, awuthi uma ngabe unokudla ngilinganise endlini yakho, kodwa ulambe. Awuthi unokudla emasimini ukhale ngendlala. Awuthi unamanzi ethangeni, unodrink emafrijini, ukhale ngokoma, ngoba uzofinyelela emanzini uphuze liphele inxano. Kodwa uma ngabe ulambele ukulunga, womele ukulunga. Ukulunga akusiyinto ongayithenga. Ukulunga akusiyinto ongavele nje uvuke usunayo. Kodwa ukulunga kutholakala eNkosini uJesu. Ukulunga kutholakala ezwini likaNkulunkulu. Ukulunga sikulethelwa, sikuphiwa umoya oyingcwele. Now, lamavesi omabili ayayithinta kakhulu inhliziyo yami. Ngabheka ukuthi sinento yokuthi bazalwane, uma usuthe ngisindisiwe, ngiyakholwa ukuthi uNkosi uJesu wavuka kwabafileyo, bese siyahlala siphelelwe ukulangazelela, singabe sisabona ukuthi kahle kahle sisomile, sisalambile, singabe sisabona ukuthi kahle kahle simpofu emoyeni. Uthi-ke lithi izwi likaNkulunkulu simelwe ukuthi siswele, sibe mpofu emoyeni, ukuze-ke umbuso wezulu ube ngowethu. Uma sesi-comfortable, sesanelisiwe, asizubona ngengabuka enye ividiyo, umntwana kaNkulunkulu ethi ekhuluma ngokuthi bayingozi abazalwane abathi bekholwa, kodwa bangaboni uma ngabe kukhona okwehlile ukukholweni kwabo. Sileso sizukulwane bazalwane elithi izwi likaNkulunkulu awushisi awubandi ngizokukhipha emlonyeni. Uma usevivi nje uNkulunkulu akazwani nawo. Lamazwi ayasikhumbuza ukuthi asihlale silangazelela. Ngiyakhumbula ubaba uZulu Mdutshana echaza indaba yokoma omele ukulunga, ethi wayichaze ukuba mpofu, elinganisa ngetekisi, ukuthi uma uthenga itekisi eyodwa uyobona kusekhona isikhala sokuthi hayi ungayithenga nesibili, ulangazelele, ulokhu unokulangazelela, ungasuthi inxano lakho lingathibeki. Kodwa uthi-ke uJesu lana, thina asidingi ukuthi silambe, akudingi ukuthi silambe noma some, ngoba yena uyisinkwa sokuphila. Uthi uma ngabe-ke kulaphaya encwadini kaJohane, uchapter 6 uverse 35 wakhona uthi
uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi akasoze alamba, nokholwa yimi akasoze oma. Sinayo-ke sinalo ikhambi lokwelapha lokhu koma nalokhu kulamba. Ukuze-ke sisuthiswe, akekho ongasisuthisa ngaphandle kukaJesu. Akekho futhi ongagcwalisa asipho ukuthi sibe rich, singabi mpofu emoyeni ngaphandle kukaJesu. Akukho esingakwenza ngaphandle kobuthathu bonye bukaNkulunkulu. Siyakudinga, yingakho sidinga izwi likaNkulunkulu ukuba sifunde kulo, sibe nokuqonda, uMoya oNgcwele asifundise konke. Inkosi uJesu isisuthise ngoba yena uyisinkwa sokuphila, futhi uma siphuza kuye asisoze, masikholwa nguye angeke size some. Ingakho isiphetho salamavesi onke kuwukuthi kuyafezeka ekugcineni. Uma ngabe umpofu emoyeni, umbuso wezulu ngowakho. Kusho ukuthi wena unokuphila okuphakade. Ngoba umbuso wezulu umi phakade, bazalwane. Kusho ukuthi uma ngabe ulokhu womile, uma ngabe enhlizweni yami ngike ngabheka ukuthi iBhayibheli likhulu kangaka, ngisho singalifunda unyaka wonke, ufundisa ehluko ngasinye every day, kwesinye isikhathi ungagcina ungasa-understand. Yingakho kungokokuphila ukuthi asilifunde nje zonke iy'nsuku, noma ngabe ufunda ivesi elilodwa ngosuku, noma ngabe ufunda amabili, kodwa kungokokuphila, kuhamba indawo ende. Akukhona ukuthi uyafunda namhlanje usuyalahla iBhayibheli, ngoba iBhayibheli liyizwi likaNkulunkulu. iBhayibheli liyi-messenger, iletha indaba kaNkulunkulu kithi. Uyazi ukuthi uma ngabe sifunda izwi likaNkulunkulu, ukufunde leli vesi uli-understande ngenye indlela, ngelinye ilanga uMoya oNgcwele aliveze ngenye indlela. Uphinde ulifunde ngelinye ilanga, noma ungalifunda the following day, uMoya oNgcwele uzoletha enye incazelo, ngoba uNkulunkulu uqobo, liphefumulelwe uNkulunkulu, i-communication yakhe iza kithina. Ingakho kubalulekile. Inkosi uJesu usitshela ukuthi sibusisiwe. Curiosity yethu iyisibusiso ngoba sodla ifa lomhlaba. Uma ngabe somile nje, silokhu silomele, athi umhlabeleli, yebo ngilomele izwi lakho Nkosi. Masolokhu somile nje, somile, asikwazi ukunxanelwa ezinye izinto, asibe saba nakho ukoma. Ingani uJesu ushilo kunkosikazi waseSamariya, wathi ngawucele kimi amanzi ozothi uma waphuza esiswini sakho kugobhoze nje imfula yamanzi aphilayo. So uJesu akukho esingakwenza. Uyazi ukuthi kwezempilo noma ososayensi bathola indaba yokuthi umuntu ukuze aphile akhule kumele akadle ukudla okunomsoco. Babala o-protein, babala o-carbohydrate, babala yonke into eyitholakala ekudleni. Kodwa uJesu uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Kusho ukuthi kuJesu kukhona yonke lento ongayicabanga, nale abangazange bayicabange yasemphefumulweni. Ngike ngathi uma ngicabanga indaba yokwaneliswa, igama nje lithi ukwaneliswa, ngabona ukuthi ayikho into yokwaneliswa kahle kahle enyameni yomuntu, kodwa kumoya ifanele sihlale njalo silangazelela. Enyameni sifanele sibe nakho ukwaneliswa, ngoba uNkulunkulu usho njalo, wathi yaneliswani ngeninakho.
Simele sineliswe ngesinako, kodwa singaneliswa ukuthi sesisindisiwe, asisenzi lutho, silindele umusa ukuthi uvame kuzebe phakade. Kodwa masilangazelele njalo ukudla esinkweni sokuphila. Asilangazelele njalo ukuthi sisuthiswe ngesinkwa sokuphila. Uthi uJesu laphayana kuJohane 6 verse 50 wakhona, uthi lesi yisinkwa esehle ezulwini, okuba umuntu adle kuso angafi. Ukufa-ke is the end of life. Ukufa ukuthi juqu kungasaqhubeka iy'nsuku zakho emhlabeni, noma-ke mhlawumbe ufe emoyeni. Kusho ukuthi emoyeni usubhubhile, usuhlalelwe ukubhubha. Kodwa uJesu uthi uma sidla lesi sinkwa esiyizwi likaNkulunkulu, esinguye uqobo, ngoba phela weza emhlabeni ukuze simbone. Usho njalo lapha kuverse 51 kuJohane 6 uthi mina ngiyisinkwa esiphilayo esehle ezulwini. Uma umuntu edla lesi sinkwa uyaphila phakade. Futhi-ke isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Yileli gama-ke elike lasusa umsindo ngaphambili, inyama kaJesu. Yileli gama elenza ukuthi bangaqondi ngaleso sikhathi amaJuda ukuthi uthini uJesu. Abafundi bahamba benyanya nje ukuthi uthe kudliwa inyama yakhe, bengaqondi. Lapha-ke bazalwane, sikhunjuzwa ukuthi nje asihlale silangazelele. Ungabi nalo usuku la uthi hayi ngifundile iBhayibheli kwanele ngesonto, so angizufunda the whole week until kuze kufike isonto futhi. Yoma ulangazelele, ube nokoma, uwomele iqiniso eliyizwi likaNkulunkulu. Hlala njalo unakho lokho ukuthi Nkosi yami, ingabe yini entsha ozongitshela yona namhlanje, ingabe yini musukwaneliswa ukuthi sengizwile Nkosi ukuthi uthando lwakho nomusa wakho umi phakade. Bese uyahlala uyathula, langazelela ukuthi yini enye uNkulunkulu afuna ukuthi akwazise yona. Masingahlali nje bazalwane, sikhululeke, sinethezeke ukuthi sengikwenzile njengoba besho ukuthi I've done my part. Now sekuwukuthi kugcwaliseke imibhalo. Asikho leso sikhathi esinjalo bazalwane, ngoba nomubi akayekile, isitha siyahlasela. Ingakho kwabaseFesu size sitshelwe ngezikhali zikamoya, ngoba isitha siyekile. Akubi khona umuqo ukuthi ngoba wena ungumntwana kaNkulunkulu. Ukuba kwakunjalo uSathane wayengeke azamlinga uJesu, ikakhulukazi ephuma ku-40 days fasting. Wayengeke, uma ngabe kuthiwa-ke uSathane akakuthinti uma umntwana kaNkulunkulu, wayengeke azaye kuJesu. Kodwa ngenxa yokuthi uJesu usikhombisile ukuthi isitha siza noma usukhethile wavuma ngomlomo wakho, siyeza siyafaka izinto ezincane. Ngike ngathinteka lapha ngilalela ubufakazi, omunye ekhuluma ebonga uNkulunkulu ukuthi hey, besingazi ukuthi sifanele sinikele. Manje mina ngisalokhu ngibhekile indaba zomphiko uKristu ukuthi hayibo, simphike kangaka uNkulunkulu. Uthi-ke lo mzalwane obefakazi, besingazi ukuthi kumele sinikele ngisho izindlu lezi zethu esikhipha imali sizakha, sinikele nalabantwana bethu esibathola sibahambele ko-private doctor, abanye bethu size siyokwenza ama-procedure amakhulu sifuna ukuthi sibathole, abanye singacabangi ukuthi sotetela esibhedlela sikahulumeni
size siyotetela ey'bhedlela, kufanele sibanikele kuNkulunkulu ngoba thina ngeke sikwazi ukuzenzela bona. Sinikele nale mishado yethu, sinikele nalabantwana nabababa sibaganile, nomama basiganile, sinikele nabazali bethu. Bethi besinikela abazali, nathi sibanikele kuNkulunkulu ngoba isitha asimile. Enhlizweni yami ngike ngacabanga nje ngazindla ngendaba kaDavide noGoliyathi. Ngiyambheka uDavide emncane, inhliziyo yami ngibheka ukuthi asinakho ukuyiphendulela bazalwane, ngoba uNkulunkulu khona, uNkulunkulu nathi, uNkulunkulu sizungezile. uDavide, no matter how hard ifamily yakhe babefuna ungathi angafela ehlathini, uNkulunkulu wambiyela lapho. Wathi uDavide ethobeka kuNkulunkulu, embonga, ebhala amahubo, enza konke, emdumisa esehlathini. Wathi uNkulunkulu, sengifuna bakubone ukuthi ubani. Wayomnqobisa uGoliyathi. Uthe mayigcina emdlulisa lapho, wathi akagcotshwe, agcotshelwe khona le ekhaya kubo. Uyise esemkhohliwe wangambala ngisho nasemadodaneni akhe. Wathi kunomfanyana nje obovana useyimbuzini yolusa. uNkulunkulu ekhona khona lapho. So asinakuyilandulela bazalwane. Ngeke kusho ukuthi mina ngangihlupheka kakhulu, angangenayo nengubo yokugqoka mangiya enkonzweni, ngoba kukhona lo olangazelelayo ngaphakathi kwakho. Kukhona lokhu kulangazela okungeke kwasuthiswa umuntu ngaphandle kokuthi udle isinkwa sokuphila esiyizwi likaNkulunkulu, udle inyama kaJesu, ungaphindi wome, ungaphindi ulambe, ungaphindi wome. Lelo gama-ke likwi-eternity bazalwane, lingale. Ukungomi kwakho akukho kulokhu kuphila, ukungomi kungale, ngoba usukuthole konke, wakuzuza konke. Ukudla ifa lomhlaba, ukudla usunqobile bazalwane. So ilelo nje izwi namhlanje ebengifisa ukuthi sike silibheke, sikhulume ngalo. Ngiyathanda-ke ukuthi laphaya ku-Isaiah 55 verse 1, uNkulunkulu la uyasikhumbuza ukuthi sonke thina somile asize emanzini. Verse 1, Isaiah 55, uthi wenina nonke nomileyo wozani emanzini, nani nginamali, wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali. Yebo, iwayini nobisi kungabizwa lutho. Okumnandi-ke ngizwi likaNkulunkulu, mhlawumbe ubuka ukuthi uma uthenga iBhayibheli uchitha imali, usuthengile izwi likaNkulunkulu. Cha, uthengile izwi, uthenge lo mqulu onokuphila phakathi. So ungakubali ngokuthi uthengile ukuphila okuphakade uma uthenga iBhayibheli. Cha, uthenge incwadi, uthenga umqulu onezwi phakathi likaNkulunkulu. Okukuwena ukuthi uma usufika nomqulu ekhaya uyawuvula, uyawufunda, uyawudla, noma uyawubeka uhlobisa amadrowa. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi esiphambili la ekhaya kwake kwafika abazalwane. Sasingakasindiswa abazalwane, sasikholwa. Bafike-ke abazalwane babeze ngami, bathi uma bengena ngishilo ukuthi bazofika. Baba wala ekhaya mamane wathi mayethi umfundisi lo wayefikile eqala ethi angazi noma amaBhayibheli singavula, wavele wathi ubaba wala ekhaya ngokukhulu ukuyimisela nokuyiqhenya, wathi amaBhayibheli nginawo mina la ekhaya maningi, aqala la e-lounge uzoyophuma ekamereni amaBhayibheli ekhona. Kodwa ayekhona, kodwa ayengafundwa. Ayekhona kodwa engafundwa. So kukuwena ukuthi uma usuthengile iBhayibheli livule phela. uNkulunkulu ukhuluma nathi
ukusukela kuGenesis uze kuyofika esambulweni. Akhulume ngesidingo sakho ngamunye wethu isidingo. Singaba sevesini elilodwa sibe ama-thousands ngolunye usuku sibe khona kuyi-same verse uma singakhuli, ngoba phela sidla sikhule, umudla uyakhula. Sifunde okunye kuyi-same verse. So uNkulunkulu uyalazi izwi lakhe, futhi yingakho ethe umoya oyingcwele uyena ozosifundisa konke. So ukuze siphile sidinga umoya oyingcwele, sidinga inyama kaJesu, sidinga ukuphuza egazini likaJesu ukuze sibe nokuphila, ukuze sibe nokukhula, ukuze-ke ekuhambeni kwethu sidle ifa lomhlaba. Bazalwane, angazi ukuthi ngingayibeka ngiyithini le ndaba, kodwa if iyafika kunini ukuthi ngempela uma sizohlala silambile, simpofu, silambile, somile, somele ukulunga, konke lokhu uJesu akushoyo la entabeni, entshumayelweni yasentabeni sizokuthola, ngoba abanye bethu bayathukwa, bayahlushwa. Ukhona omunye umzalwane ade ngisherela namhlanje ukuhlupheka kwakhe emndenini ngokukhetha uJesu. So sibaningi, wonke umuntu uyadlula kwi-rejection uma ngabe emukela uJesu. Kungangabi semndenini, kungaba semsebenzini, kungangabi semsebenzini, kungaba sesikoleni, kungabi sesikoleni, kube semphakathini, kube komakhelwane, kube ebandleni, kube sebandleni bazalwane, kube sebandleni. So ngempela uma singamdonsi, singamtholi lo moya oyingcwele ukuthi asifundise konke, singadikibala, sihlehlele emuva, sihlale phansi. Singadikibala, siyeke, sigcine sesimthuka umoya oyingcwele bese singasathetheleleki. Bazalwane, izwi leli asome, asibe mpofu emoyeni, some, silangazelele nje ukulunga. Somele ukulunga bazalwane. Sizuze ke imiqhele yethu ekuhambeni kwendlela. Asizwa ukuthi uma usewomile uyafa, ufe ungaphinde uvuke, ngoba izwi likaNkulunkulu lithi uJehova uyena osihawukelayo. Usho njalo lapha ku-Isaiah 54 verse 10 wakhona. Uthi uyena osihawukelayo. Lithi ima usulifunda lonke lithi yebo izintaba zingamuka namagquma angasuswa, kepha umusa wami awuyokumuka kuwe, nesivumelwano sami sokuthula asikususwa, usho uJehova okuhawukelayo. Jehova uyasihawukela. Siyahamba sigubazele, sidideke, siphenduke, kodwa yena uyasihawukela ngoba umusa wakhe ngeke uzususwe kuthina. Phela nje thina masilokhu somile, masilokhu silangazelela ukulunga, uma silokhu simpofu emoyeni, yena uzosenza sibe rich, asicebise usuku nosuku. uJesu Kristu inkosi, sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho ntambama. Siyacela Nkosi ukuthi ukhulume ngale enhlizweni zethu, wambule imfihlakalo zakho, usiphe ukuqonda, usiphe ukulalelisisa, usiphe ukuhamba ngobuqotho. Asinganeliswa okuncane ulwazi oluncane esinalo, kodwa sikufune nasekusithekeni. Usho njalo umhlabeleli, uthi asikufune nasekusithekeni, silalele kahle ukunyanyeza kwakho. Siyacela-ke Nkosi, sambulele iqiniso lakho, singagcwali, singaneliseki, sifuna size sikhukhumale, kodwa some njalo sikomele ukulunga. Siyabonga Nkosi, khuluma kwakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi.
Ngiyakholwa-ke bazalwane abaningi imithwalo isisebhokweni ngalela sonto, sekusele nje i-weekend eyodwa or kusasele le weekend yomhla ka-24, bese kuba i-next weekend yokuphela kwenyanga, bese kuthi nge-weekend yokuqala enyangeni siyahlangana ey'nkonzweni zikaJulayi. Sojabula ukubonana, iNkosi mayivuma isigcinile, futhi sojabula nokulalela sizwe khuluma kaNkulunkulu phakathi kwethu. Asizilungiselele-ke bazalwane. Ngiyazi ukuthi abanye bathi eyi sesobona sesingena emkhosini. Cha, indaba yokukhuleka iyaqhubeka nje namhla ungekho emkhosini, uyaqhubeka nje. Yikho phela sithi somile siyalangazelela simpofu, ngoba vele sihlezi simpofu. So sihlezi nje sifanele ukuba sibe semadolweni sinxusa. So siyanxusa nje bazalwane ukuthi ilowo nalowo akaqala apakishe ufake ngakunye ukuze ungaze ukhohlwe usufika la usukhohlwa insipho yokugeza emuva. Cha, qala manje nje ude uphose esikhwameni sakho, uphosa uwelise umthwalo wakho uhambe phambili, wena uze ngemuva. Wenze njalo uJakobe. Nathi sidinga ukuthi kube nezinto esiy'hambisa phambili, uthi Nkosi ngilindele i-breakthrough, kodwa nakhu ekuletha kuwena. So uma ngabe senze njalo bazalwane, indlela iyahambeka. uJesu Kristu inkosi. Amen.